Abanye yazi, abanye asibangi lutho nabo, sibanga ukuthi asibangi lokhu ababethe sobikona, kepha sabi lokhu ababefisa ukuthi babikhona bona. Abanye asibangi lutho nabo, sibanga iy'nkulumo zayizolo zabo zokuthi angeke sisiye ndawo, manje sesikwenye indawo, sekumele bagwinye amazwi abo. Kanti abanye asibangi lutho nabo, sibanga ukuthi empumeleleni yethu azange silicele usizo lwabo, azange sizwe ngabo, namanje angeke size sizwe ngabo. Abanye asibangi lutho nabo, sibanga lempumelelo encane nje engatheni, kona phela siyaphumelela, sidlali. Abanye asibangi lutho nabo, sibanga ukuthi bathi abasiphiwe ngaze siphisana mahhala, kanti vele sesibiza imali. Phela thina siyimpumelelo bayayiphika, kodwa ngaphakathi ey'nhliziyweni bayayivuma. Thina singabatshali abatshale ngale kwembewu, kodwa bheka namhlanje ngoba bayavuna. Abanye asibangi lutho nabo, sibanga impumelelo yethu ukuthi bangumsindo, abazenzi nabo. Abanye asibangi lutho nabo, sibanga ukuthi sesikude ngezinga nabo, akukho-ke futhi esingakubanga nabo. Abanye asibangi lutho nabo, sibanga ukuthi sesisezingeni lethu, nabo basezingeni labo, so asinandaba nabo. Abanye asibangi lutho nabo, sibanga ukuthi basinakile kodwa singabanakile, ngempumelelo yethu balala bengadlile. Abanye asibangi lutho nabo, sibanga ukuthi bafuna ukufana nathi kodwa thina sifuna ukufana nabo. Ngempela ngempela yini inkinga yabo? Abanye asibangi lutho nabo, sibanga ukuthi basibambile kodwa thina sifuna basiyeke. Abanye-ke nje kumele basixeke. Siyabonga, Mpungose.